intombi zakho ezinye zakushiyelana. 2 years. Ezinye intombi zakho zakushiyelana. Uyazazi ukuthi wena unenkinga lapha entweni yakho yangasese. Udlala ngami egcineni masuthi uyangithanda ikhona into enjalo. Ngiyakuthanda vele. Uyazi na ukuthi ngiyakuthanda ngoba ayikho indoda ngungena esibayeni. Wena uyakhama wena kanti into osuke uyifuna ngoba phela vele usufuna ukukhama. Angikubhebhisi ini ngoba ngiyakushayisa ngesandla kanti isizathu sakho suke kuyini ave kusuke ukuthi ukhama. Sengasiyona inhloso yami ukuthi ngiyaneliseke ngesandla. Ufuna ukungena. Yini leyo ndoda unenkinga yena futhi. Uyena onenkinga. Udlala ngami. Ukuthi ngiyasaba ukuthi ngivedana ngikhulume nje noma yini phambi kwabantu ngoba bese ngimhlambalazi. Une-family naye ahlala naye. Ulala nobaba. Angilali namuntu mina ngaphandle kwami. Okay, mhlawumbe mengabe uthi uyena onenkinga, alivuke ipipi lapha. Liyavuka. Inkinga ikuphi? Inkinga size engakaze ngiwubone. Ongakazi ubone. Ngiyaqala nje ngaloya size. Angimazi noma ishangane noma yini. Inkinga ileyo. Yebo ile inkinga kukho kunye. Ngiyakwazi nje ukuthi ngifake emnyangeni ngichame sokhombisa ukuthi ngiyakhana. Uyikhuluma nje awunangane ngabe ngiyashisa. Ingane ayingeni kule nto le. Manje sekwaphuma ingane nje kuwena. Ingane ayingeni kule nto le. Wena walikhulisa noma wenzani? Ufuna ukubekezela. Indlovu ngeyisisindo umboko wayo. Likhulu hayi bafu. Lento ngibuza yona nje angazi na ukuthi ngithatha cha ngenzela uku-understand. Hayi ngithatha ngenye indlela. Likhulu kakhulu. Ngaze ngithatha ngenye indlela bengithi uzochaza. Likhulu nje kakhulu size walo. Mfethu ngenzela uku-understand ukuthi njengoba ungenaphi uzoxazulula ngaso ukukhumba ababili abaxhunyiwe ngendlela elikhulu ngayo. Futhi into engiyisolayo the reason angafuni ukuyekhaya ufuna Shuthi into ajwayele ukuyenza vele le ukuthi alaya namantombazana abashiye nembobo enkulu. Siseqhubeka yena nempilo yakhe. Mase uzongibuthi likhulu wena lakho ngikubuza wena lakho ngana. Mina bafangeni la ngiyaxolisa. Ngizela ngizolungisa. Mase ngizonyo mfo wena. Okay ngiyaxolisa mfethu ukuthi bengifuna ukuthola isizathu sokuthi njengoba bethi umama size ongajwayelekile likanjani yabo. Okay ngiyaxolisa. Ngiyasola ukuthi wakhulisa. Akulakuliswa kanjani? Angazi ngendlela senenenza ngaso ngabafana. Nawe ukwazile nje ukuzongiletha la sengitshela amaqiniso aseyinkinga manje. Yini uzokhuluma phambi kwami? Angithi wena osilethela. Wena ongilethela angithi ekugcineni. Ukhuluma phambi kwami. Angithi ngifuna isisombululo. Ngiyakutshela ngathi inkinga yakho ufike. Ngitshela inkinga yakho. Ubungafuni impendulo. Okay manje Hlalwa ngami ngitshelwe ngithi uzoyilungisa la ungibuza isize ngibuza usize njami okay ngiyaxolisa ngaloko akulungiswa kanjani asizama ukulungisa le nkinga ekhona ke manje yebo silungise lekholo ke ipipi lakho manje uzimisele ngani sisi ukuthi ngeke alifake ngoba lelikhulu yini inhloso yakho ke manje uzomshiya noma yini uzoloko umkhamisa ngesandla ya ngizomkhamisa ngesandla mawukuza ngoboya ekhaya ukhohlwa kuyomela uqala uye ekhaya kuqala before ngikufake ngaphakathi kuzokwenza mukho khohlwa mama yabona ke mayelana namanje enento yakhe ngakamase ngishiya mawukuthi vele inhloso yakhe uzolala nami bise yangishiya ukuthi lento uyikhuluma ngani umuntu azakhempe kuze hamba okhokhe ekhaya before ungene ngaphakathi ngibuza umbuzo owodwa uzenza isimungula sisi lento phethe simple awulona ivagina ngani yebo angilona unengane so manje ungamshabisa udlala ngami into yakhe inkulu kakhulu size engazi nosingawulinganisa naye ungazofunga ukuthi le hash unanengane nje hash kanjani ingane ayingeni la ingane yaphuma kwasho ba ukuthi yaphuma ngaphansi unasho yini yaphuma la awunayo isho ukuthi yaphuma ngake ingane kodwa futhi singayifaki kule yenziwa ngani ingane angenanga lutho kwangena lena kodwa lalingalingani la lalingalingani lakho lalingalingani nelakho ngami mama kanje ngami